Ngiyawabingelela amaNtungwa, ngiyababingelela benkosi, nina bakaNxeba Lisembo Lisembolisane, nina bakaLobhengula wamawaba, amawaba engaseyinkondeni naselangeni, nina bakaSigubudu siliZulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela, ungwalongwalo kaMashobana, ungwalongwalo semazibukweni, amaNtungwa abingelelwa nguMntungwa ukholo, ngingwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube, iNtungwa lasenhla kwasoKhumalo. Ngethemba amaNtungwa wonke asaphila kuzo zonke iy'ndawo lapho inkani sekhona. Mina ngisaphila bakwethu, ngisaphila. Ngizosika elijikayo-ke ngebutho-ke lamawaba, ibutho-ke lamawaba okuyibutho-ke labuthwa-ke inkosi Lobhengula, isilo-ke sakwaBulawayo, isilo-ke sakha-ke umuzi-ke wakwaBulawayo, umuzi-ke osuyidolobha njengamanje-ke eningizimu-ke yezwe-ke laseZimbabwe, nina beqhawe. Lelo dolobha kwabe-ke kuwumuzi-ke wenkosi-ke uLobhengula kaMzilikazi, nina beqhawe. Inkosi-ke uLobhengula-ke iyona-ke yabutha-ke ibutho-ke lamawaba. Iwaba, uma kukhulunywa-ke ngewaba-ke bakwethu, kusuke kukhulunywa-ke ngenkomo-ke emnyama-ke bhuqe, nombala-ke omhlophe-ke omkhulu, nina beqhawe, osuka-ke emhlane-ke, wehle-ke ngomzimba-ke ushone-ke ezansi-ke, uze-ke uyofika-ke nasey'nkwapheni-ke, ushone-ke ey'nkwapheni, ushone-ke nasontwini nabeqhawe. Leyo nkomo-ke kuthiwa-ke inkomo-ke ewaba-ke uma-ke kungeyenduna, uma-ke kungeyensikazi kuthiwa-ke iwasakazi nabeqhawe. Kuleyo nkomo-ke uma-ke ususika-ke iy'hlangu, lezo y'hlangu-ke ziba nombala-ke omhlophe-ke omkhulu kanye-ke nomnyama-ke omkhulu futhi nina beqhawe, ziba-ke ngalokho kokuthiwa-ke isilungu ngesilungu-ke ku-black and white nina beqhawe, nina bembube. Amawaba-ke kuthiwa-ke ayephatha-ke iy'hlangu-ke ezinombala-ke omhlophe-ke nomnyama, okuyihlangu-ke zewaba zenkomo-ke eyiwaba nina beqhawe. Ibutho-ke lelo-ke elabuthwa-ke inkosi-ke yabulabuthwa-ke inkosi-ke uLobhengula ngenkathi-ke izongena-ke esihlalweni-ke sobukhosi nina beqhawe. Yahlabana ngalo kakhulu ngenkathi-ke ilwa-ke nosibali wayo-ke uMbiko kaMadlenya-ke wakwaMasuku nina beqhawe, ngenkathi-ke uMbiko-ke esefuna-ke ukuqhwaga-ke ubukhosi-ke bakwaKhumalo, ubukhosi-ke bakwaMthwakazi nina beqhawe. Yahlabana kakhulu-ke ngawo-ke amawaba-ke inkosi-ke uLobhengula nina beqhawe. Kuleyo mpi-ke yagcina-ke udlile-ke umhlanganiso-ke inkosi-ke uLobhengula nina bembube-ke. Kuhambe kwahamba-ke lagcina-ke lihlakaziwe-ke ibutho-ke lamawaba-ke. Ezinye-ke iy'nsizwa-ke zangena-ke ebuthweni-ke kwakuthiwa-ke ilanga, ezinye-ke iy'nsizwa-ke zangena-ke ey'nkondeni, njengoba-ke nizwa-ke iy'bongo-ke zithi-ke uLobhengula wamawaba, amawaba-ke engawaseyinkondeni naselangeni nina beqhawe, ukuchaza khona ukuthi-ke elinye-ke iviyo-ke lagcina-ke lingene-ke ey'nkondeni-ke, elinye-ke iviyo lagcina lingene-ke ebuthweni-ke lelanga. Iy'nkonde-ke zayiholwa-ke uSikhombo-ke wakwaMnguni nina beqhawe. Angisakhumbuli-ke ukuthi ilanga-ke ubani-ke wayelihola nina beqhawe, nina besilo, nina bembube. Yibutho-ke lamawaba-ke lelo-ke nina beqhawe-ke. Ngenkathi-ke amaNgisi-ke ehluleke uMthwakazi ke ngo-1893 ngoLwezi ke, siyakhumbula phela ukuthi ke athumba ke abantwana ke oNjube, oMphezeni ke, aphikelela ke nabo ke eKapa nina beqhawe ke. Inkosana ke yenkosi ke uLobhengula kwabe kuwuNjube ke igama layo nina beqhawe. Yafika ke lena ke eKapa ke, yazala ke abantwana ke oAlbert kanye ke noRose nina beqhawe. Labo bantwana ke bagcina ke bebuyile ke le kudingisweni ke koyise ke eKapa, bagcina ke bephindeleke kwaBulawayo nina beqhawe ke. Bathi ke uma befika ke basungula ke iqembu ke lebhola ke elisekhona ke nanamuhla ke, kuthiwa ke i-Highlanders Football Club. Yilo ke leli ke lisesithombeni ke, insizwa ke zakwaNdlovu ke lezi ke ezake ke zalidlalela ke ngaphambilini ke. Kushuthi ke khona ke lapha esithombeni ke khona ke uPeter, uPeter ke wakwaNdlovu ke, bese kuba ke umne wabo ke uMadinda, bese kuba ke omunye futhi ke umne wabo ke uAdam ongasekho ke emhlabeni ke, osashona nina beqhawe. Iqembu ke leli ke elalifaka ke umbala ke omhlophe ke Umbala ke wewaba, ngingakubeka ke kanjalo, umbala ke wewaba, nina bembube, nina benkosi ke. Ake ngimeke lapho. Kuthiwa ke lelo qembu ke balisungula ke benomzawabo ke uTensen wakwaMtshali ke. Sizokhumbula phela ukuthi abantu bakwaMtshali lena kwaMthwakazi basebenzisa ke uhlabangana ke njengesibongo. uTensen ke kuthiwa ke unina ke wayeyisithole ke sakwaKhumalo, nina beqhaba. Ake ngimeke lapho, baphileke abenkosi. Ongwalu ngwalu kaMashubana, bathi he ngwalu ngwa, bathi he ngwalu ngwa okaMashubana, bathi he ngwalu ngwalu, bathi he ngwalu ngwalu kaMashubana, bathi he. Nina beqhawe, niphile nje.